Ningizimu Afrika nina waphuma nomakeba nina wabhejane ephuma esiqhawini siyanibingelela sanamukela nonke kwiBabu Dokotela TV show. Sibingelele noBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile. Babu Dokotela ake ubingelele ababukela emakhaya. Siyabingelela, ubingelela Babu Dokotela, baba wesizwe baba ojabulile. SiseThekwini, siKwaZulu Natal, sisebuilding kuthiwa iNedbank House. Studio eshuthela kuyona, sise-dark room, studio number 1. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Namhlanje soke sithinta itopic sithi Ungangi Sukile. Ake sibheke la Babu Dokotela. Inhlabathi kanye neblack salt kwenzani? I-black salt u-R200 kubantu abayifunayo bangafonela eGoli bazoyithola inamba ethi 0662540452. Abanye-ke abangekho eGoli bangafona inamba ethi 0615382925 ekambongweni qhawe ngcobo leyo enye kabusi Mncwabi. Ake sikhulume nge-black salt. I-black salt iyokulwa nezinto wena ozisabayo. I-black salt eyokusebenza ngegceke lakho ukuthola ukuthi la ekhaya kanti kuvimbe kuphi esiphi lesidalo esilwayo la ekhaya. Yenza njena-ke thatha inhlabathi yegceke uhalf a teaspoon ubeke esandleni saka left, uma usukha ispoon esigcwele se-black salt usibeke esandleni uma usuyayifumbatha. Ngifuna ukuthi ukhulume njengomuntu ongathi uyakhuleka ukuthi la ekhaya ufuna ukuthi kwenzekeni. Iy'ngane azisebenzi, abantwana bawukuthi, abanye babadla idakamizwa. Ngifuna ukhulume wenze i-decree and declaration. Cele yonke into ukuthi ucela bakwazisa. Uma usuqedile uthathe le black salt le inhlabathi uyithindithe legcekeni. Uyasuka lapho uthatha enye i-black salt uyigoqa ngendwangu emhlophe, into encane kange teaspoon, musu uyifaka phansi komcamelo, phansi komattress, uzolala kuyona insuku ezintathu. Uzoyibona lento ofuna ukuyibona. Ithongo lakho, isidalo sakho sizokwazi ukuthi siyiveze lento wena eyinkinga kala ekhaya uma usoyilungisa. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ucacisela umbukeli la isikhumba semfene yini umsebenzi waso? Imfene eminyangeni sithi umphumeleli. Uma ngingathatha imfene ngiyibeke egroundini mase ngithi amadoda awu20 ngithi awahamba uyibamba ngesandla ngilethele yona ngizowanika imiliyoni, ngeke uzoyibamba. Izophuma la kuwena, izophuma nezicathulo, izophuma nehluzi kodwa izophuma okusalayo. Umuntu mekuthiwa into zakhe zivaleke ngempela akusenzeki kodwa zivalekile nje, uvale kumile kuthule. Ufuna lo muntu asetshenzwe ngesikhumba semfene kakhulukazi. Asetshenzwe ngesikhumba semfene. Isikhumba semfene siyinto umuthi ngifuna labantu mina bathi Babu Dokotela angazi noma le group engayilanda ngaza yini nazo kuwena. Babu Dokotela sake sasebenza nawe manje izinto zami sezavuleka zaphinde zavaleka akusabona akusenzeki lutho. Isikhumba semfene singena kakhulu kulabo bantu. Abantu abathi Babu Dokotela ngathatha ingane yomkhovu yafika kumina kabili kathathu manje ayisafiki kanti manje ngiyakhila iwendlu ewendi house yayo lehlala khona. Isikhumba semfene sesiyangenelela ke lapho ke. Babu Dokotela baba sizwe bawujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela, quantum liyagcwala, liyashesha ukugcwala iquantum. Ake sibheke i-trip ke manje le ka 7 days yesitimela. Kwenzakalani kuyona? Hayi kunabantu abahluphayo mkhulu. Ngazi uthi into enidlala. Ukudla. Yabo lento uzoyithola kule dolo zena zama fake uyithola ibacakile ibrown nalama restaurant enilala kona bhedana. Ama B&B ufika nokudla kwakho. I-B&B njalo ufika nokudla kwakho. Uma usuvuka kusayithamba othenga nanti igarage othenga egarage yabo uzodlala le B&B. Walala ubekile ufike kulinywa igundwane. Ekade ngikhuzuka thina. Senzotshela abakahulwethu owapheka izinto ezisile. Bangirefande u1% imali sengibanika yona labo dot. Imnandi nayo lento le, ijuice leyinkinga kakhulu. Ijuice inkinga kakhulu. Ake sibheke abantu bayadelela. Bayadelela abantu. Abantu bayalandelana. Abantu bayalandela. Uyabona khona lo delela amaZulu. Lo muntu uzobona into azayibona. Lo muntu uzobona into azayibona lo muntu. Hayi bazomphatha ngesandla. Lo muntu uyadelela bayadelela abantu yo. Bayadelela abantu. Kukhona umuntu ovesana enza izinto nje ngendlela engekho right. Kodwa engikutshela kona ilokho.
iquantum ibilibazisa sifuna simshaye 7 days simfaka kwitimela umthengele ikhandlela hayi ngeke ngibulo ufuna ngishawe lo muntu shasha umthengele ikhandlela elibovu uma usumthengela ikhandlela elimnyama leli limnyama umuse nginqamula libo half ngeke mkhulu hey webaba ngiyithakathela nje mina ithakathela nje mina mkhulu uthenga ikhandlela libo half ubusuthi Babu Dokotela ngizofuna ukufaka umuntu esitimeleni ngifuna into esuka la ihambe ilayisha kuphela ikhoshi nekhoshi kufaka umuntu sizohamba nawe sifike ethuneni sifike sivusa ithuna lebhunu sifike siyimbele ethuneni umgodo ongaka sithatha kanje silifake phakathi leli limnyama bese silifake inalithi zibe u3 bese sibeka inyama phezulu kwethuna sishaya umuntu ngomuthi simshaya ese-UK adalelwe izinkinga abe nenkinga kuphela imali kuphela yonke into azabuya azoxolisa athi Babu Dokotela ngakhuluma kabi mama ngakhuluma mfundisi ngakhuluma kabi 7 days mase siyahamba shiye thina kulomhlaba simkhanyisele sithathe ikhandlela sithathe isibuko sithathe u2 siucindezelela siyamthenga manje siyamthenga leko kunye besikwenza ethuneni sisabudalela inkinga nje manje sesiyamthenga sibeke isibuko sibeke u2 sibeke ikhandlela sikufake inayithi ezo7 bese sidedele sitimela simshaya bese siyamshaya le khandlela aliqishi likhanye licishelelo lo uqhashe nayithi uqhasha kwenalithi sikhansela insuku zakhe zokuphila sikhansela insuku zokuphila bayadelela abantu funa ukuthi bashawe Babu Dokotela wesizibojabule siyabonga Sibonga Babu Dokotela ayisiphinde siphela Babu Dokotela lesithwalo lesi umondlo wamafa isithwalo sinjani lesa ukhulume ngaso hawu umndlo wamafa mkhulu yo ngamafa ukhona namhlanje usilandile kade ngitshela uAbu ngaso usilandile namhlanje ulanda umndlo wamafa lesa sithwalo simnika umuntu onobaba muthi unobaba sikunike musodlonyoka sikunike sifuna umuntu uthina uthi akasayidla impesheni kababa ubaba akasekho kusela uma kuphela sizokunika ke ngoba lesa sithwala umndlo wamafa meke saphakama siyamshaya ubaba siyamdabula meke saphakama siyamshaya siphakama ngaye vese isithwalo leso sabantu abathi Babu Dokotela thina sesisebenzile u200,000 ukhona anginababa anginamami mina Babu Dokotela ngiyimini ikhanda manje siyasifaka lesithwalo mase sifaka okhakhayini kuwena ngqo ngo12 ebusuku mase sifaka lesifuna qala sigezise ngo12 ebusuku uthi geza uqeda ukugeza mase sifake lento la kuwena hayi ngeke mkhulu ngeke isithwalo lesi esamuntu othi Babu Dokotela into eziningi esengizenzile azivumi u200 ngizofaka manje ebank namhlanje ngiyalala la eThekwini ngihamba ungayifaka ngalento ngizoyifaka mina ngizoyifaka mkhulu futhi angisolo futhi angixolisi ngizoyifaka into enhle ngaso umndlo wamafa asina contract sihamba kuphela kodwa umuntu unyiwe uzongifunda umqondo ngizokushaya ngomuthi mina ngizokushaya ngomuthi nje yonke into engizenza ngishaya ngomuthi nje yabona manje kunabantu efuna sibakhele uzikhunge kunabantu abahlupha nje abafuna ukubulawa yithina afuna bayibulale bona bahlupha ke lapho ngizonitshela futhi musu usulungile ngithi manje abawusana bayibulale bona sikhathele ukubulala abantu abayibulale bona bayifele siyabonga sibonga Babu Dokotela Babu Dokotela ayisibheke la umuntu othi uhlushwa izitha Babu Dokotela othi unezitha ngabe lo muthi lo ukuyogeza entabeni mase liyoshona ilanga uyakwazi nokumlekelela yabona imithi yesintu ishaya kakhulu mase lishona funa uthole umathunzi wentaba uthole amanyazangoma amathathu bese shayi lo muntu phela shayi lo muntu bakithi umusu uthathe umbese uvule ufake phakathi lana uthathe isibuko esisha usifake la phakathi mase mengathiwa kuyenzeka uthole ucezu lokhamba olusuke lifile life ngephutha athi umuntu alibamba ukhamba sani ukuphihli uthole lo cezu hayi bashayela abantu ngifuna ukuthi uthathe lo muntu mele ithi liyoshona nje ilanga musu ngifakele ekhanda umsila nomzimba wemamba ukusho ukuthi imamba ufuna uyigaye yonke uyifake phakathi mele ithi liyoshona nje ilanga umusu uyababiza uthi bathathe emamba emnyama babona bulawe
ugeze la ubabize uthi hambani lelanga ngithi alishone nabo bonke labantu abangilandelayo kunabantu vese abasebenza ukuphika kulandela thina labantu ufuna sibashaye ngomuthi namhlanje hayo lalibonene mtshele iqiniso hayo lalibonene qhubeka lokukhuluma into uthanda kunomuntu okulandela ngisho emsebenzini ngisho emshinini ngisho noma ngabe kuphi eproduction kucontainer nakele kubuzwa kuwena ngoba ufuna ukuthi uxoxe mshaye Babu Dokotela bayisizwa ujabulile Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake ucacise ngalo muthi le odliwa nephalishi. Umuthi ozodliwa nephalishi umuthi wabantu abathi Babu Dokotela uqaqhakhayise liqinile. Ngingumashonisa ngiphila ngoba umashonisa Babu Dokotela. Ukhakhayise liqinile sengifuna unginika into. Mase ngithi mina ukhona no50,000. Uthi Babu Dokotela bukhona. Mase ngithi mina ayasikhuluma. Nanku umuthi. Ngiyakunika lo muthi mase ngithi uma usuzokudla uvula leminyango. Ubeke isitulo esincane ngoba isibhika usazi ubeke isitulo esincane noma into eyithini ozohlala kuyona. Lana nje phambi komnyango wakho. Omunye umlenze ube ngaphandle omunye ube ngaphakathi uma usuncika ngeframe uma usiyayidla lento le ekseni. Hayi ngeke mkhulu. Ngeke mkhulu phela ukuthi uzonikwa izinto ulokutshela yonke into lento izombulala vese ubaba wakho nayo. Ubaba izombulala lento. Into yabandla. Yabona mase sinika imithi akufuneki sinike imithi sathi sinika amantombazana ufuna sinihloniphe. Ngiyakuhlonipha ndoda ukuthi usifakile iskate. Ngiyakuhlonipha ndoda ukuthi ufakile ipitikoti. Angifuni ke nawe umuza la uze sathi ufike umuntu ofaka ipitikoti mina ngilifaka ipitikoti mina. Ifake nje ipitikoti ungithatha njalo. Ifake nje ipitikoti. Uma uzokhuluma sathi mina ngifaka iskate anginaphini ifamini. And mina futhi angikweletisi. Lento oyifuna uzoyithola. Mina ngihleze ngiready as if it's yesterday. Engisho ukuthi mengikunika lento ungafika nje uthunyiwe ngoba kuzokuphambanisa nemvula mina. Uzodlala ngathi la wena. Siyabonga. Babu Dokotela ake sibheke la. Ngabe umuntu uyakwazi ukuthi ageze ithongo ukuze kuvuleke izinto zakhe? Ayekudla into izinto zemnanda nje. Magaba senhlebuze nje mnandi emhlabeni. Umhlaba oclever. Abantu abaningezela into lengangaphuma ilanga. Wemkhulu yabona into amathonga. Isisinikile inkinga. Isisinike kakhulu inkinga. Kunomuntu osentwasweni njengamanje. Lo muntu kufuna aphume. Akazi uzophumela kuphi. Kulela khaya lakhe kunjeyana. Kunomuntu oseqede 2 years athwasa. Kuvaleke akatholi ngisho umsebenzi. Akazi ukuthi lento oyithwasa yakho kwawudoti muni. Kunomuntu manje esingahlekisi ngaye. Uphethe iHonors ngesandla. Lo muntu lo wenza isocial work, wenza ipolitical science. Lo muntu lo akwenze kulutho. Into evalile into angayiboni. Lezi azibona azilungisayo akuzona ezinkinga. Eyinkinga ile angayiboni. Ufuza ukuthi lo muntu simthathele inkukhu emhlophe. Sikhipha inyongo, sikhipha igazi, simthathe simuse emfuleni ohambayo, hayi damu, noma simuse olwandle. Sifike laphana abe umuntu ongathi uyacelelwa. Amese yagezwa. Uma eqeda ukugezwa, kugezwe ithongo lasekhabo ma, kugezwe ithango lakubo. Lalelaka. Angifuni ucabange into ucabangayo. Uma umqeda lo muntu ukumgeza, umthathela amaqanda abe u3, ungadluli kwa-3. La ugeza imoya yakubo, ugeza imoya sekhabo mawakhe, ugeza ingilosi emgadile. Ngento asezenzile ngcolisa isithunywa sakhe ngalamaqanda u3. Uma usuyathatha lamaqanda uthakawabhixa umzimba wonke. Awagcoba umzimba wonke uma esagcobile bese yahlala nawo angathi ayoma. Uma eseqala ukucracker lemzimbeni, musu umthelela umuthi. Lo muthi ke musu uthi ke akagezeke manje lamaqanda ke lawo ke. Ugeza zonke izinkulumo ezazikhona emkhathini nokufika kwakho umsindo wabakhona kuzofika yena.
awuyigeza yonke lona usezothuma efika ekhaya ke usumenzela ke u5 liter ke noma 10 liter athela amanzi abandawo lapho mase enquma inkukhu afake inyongo kuphela ke manje inkukhu ebovu afake inyongo kuphela afake lo muthi uzosenza insuku ezintathu uzogeza ngawo aphalaza uzofika aphalaza kusena aqeda ukuphalaza ageze ngawo for 3 days ageze phalaza for 3 days ithongo lakho linika yonke into ayifunayo ilo muntu ke sikhuluma ngaye kunomuntu manje ozenyezayo ngokuthena uphuphunyelwa izisu ngoba etshela ukuthi ulala nje akusona isilwane asikwazi ukukhipha isisu into ekhipha isisu into engakwazi ukubulala kwawena isilwane asikwazi ukubulala wena nali ithongo uma lonakele ekhaya leyikhahlele ingane lihlala ingane liyikhahlele thila ukuze kulungiswe lento ukuthi ubaba wakho weyinyanga wathi umehamba wangabhala into ezolungiswa kanjalo uma sehamba kwasala kwaxabana umndeni ubona uba nokuphuphunyelwa izisu nje ile thongo lelikhahlele ingane ligezeni wagezeni amathongeni wagezeni nje Babu Dokotela bawesizo bojabulile siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Mangabe uthi kumuntu uma ufuna ukucebi, ufuna ukuba rich, ufuna ukuba right empilweni, focusa ekwenzeni imali, not ekusaveni imali. Ngabe uchaza ukuthini lapho? Asikho isigwili esisave imali, ungakhohliseki. Sikho nje isigwili esisave imali. Asikho isigwili esisave imali. Kade manje bengifaka iadvert ukhoze FM ezodlala kusukela ngo8 iphela ngo10 for 2 weeks. Ngifake serious man. Ngifaka imali yangempela ayi u2 bob. Le mali ungakho u2 room wena wasekhaya uphuma nje ulala nodadweni nje. Dala ungaka kodwa. Ungakha u2 room kwazi uphuma. Ngifake imali. Lo mali angifaka ngebank ukuthi ngizalele u5% per annum. Ngithatha imali ngayifaka ukuthi ngenze iadvert yomsebenzi engwenzayo. Ngithatha imali ngayifaka kwi-group ka TikTok ukuthi bangi-advertisele. Ngiyayifaka. That is how you do it. You invest money on business. Not ukuthi you save money kwi-account yakho ka-savings account. No, lento imali oyisavile ayikusizi. Iyosiza abantu ongabazi ukuthi boyenzana imali yakho. Thatha imali uyirevolve. Not ukuthi uthathe imali uthi uyayibeka. Ngoba ungathatha u100,000 manje ubeke. At the end onyaka ungathola iprofit enhle kabi. But mina ngithatha u100,000 ngufaka kuSABC ngiadvertise. uSABC uzokunika iamplified eyisimanga. Ukwazi okuyisimanga. Ngithola ama client amasha amaningi. Le mali izokubuya almost 3 times, 4 times, 5 fold. Rather than ukuthi ngithathe ngoyifaka ebank. Ihlala into engenamsebenzi. Number 2, hlukana nendaba zabantu. Hlukana nokuthuka abantu, hlukana nokulandela abantu abangenasidingo kwena abangakusizi, abangakufakeli futhi imali ebank. And then if wenza kahle ibusiness, don't give your children imali. Teach them ukuthi imali yenziwa kanjani and pay them for that. Ukuthi bayenza lento yenza imali. Mina yami ingane ihlele ekhaya angiphi imali, but imali enginika yona imanage uTikTok, i-subscriber ku TikTok kunemali eyithola njalo ngengisho njalo ngesonto. Hayi ukuthi ngiyabusana ngimdulele ngemali engenzanga lutho. Omdala kunemali eyitholayo esiyazi ukuthi eyani lo mali engisisho lana. Umshana nami nemali eyitholayo hayi ukuthi uyayiphiwa kunento ayenza ukuqala atshela ukuthi if you do this you earn this. Stop giving your children imali. You spoil them. You are not going to be rich if wenza njalo. And when you die they'll be quickly poor because akazi ukuthi abayazi imali ukuthi iyasetshenziswa. This is what you do. Stop giving your friends imali. Give them something there to be duty to them so that they'll be warranted to be paid. Babu Dokotela bawesizo bawujabulile siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela masithi ungamsukeli umfundisi okanye inyanga. Uyabona labantu abasukela abafundisi bakhulume kabe ngabathi bathwele lo mfundisi uyisitabane mina ngiyakutshela iqiniso lo mfundisi uyadakwa lalela lanaka. Uma isitabane lala nomfana kashange lakhe isende. Elakusanda kalishaya sazolishaya lakho ngoba usiyamazi uyalishaya nawe usazolishaya. Hlukana ke nje naye, hlukana nawe engashaye lakho eshaya lo mfana wayithanda futhi naye. Uma isitabane nobutabane bakhe kodwa ungamsukeli ngoba uma eke wafika kumina mina ngizodila nawe. Ngizodila nje nawe ngoba abafundisi they are not made to fight back.
but if esefike kumina ekhaliso wena ngizodila nawe. Umfundisi ukuthi uthwele ongathwele ngawe engathwalanga nawe. Wena uku-affect ndawo. Mina uma uthi usukhuluma into osikhulumayo, usuyamsukela usuyamhlukumeza, wenza yonke into ezomphazamisa. Sizodila thina nawe. Kunabantu eminyangeni asifani, kunamakhehla asemakhaya amadala. Elithi ngoba liyaphelela ubuthongo bese livule lizigayela imithi endlile igayela imithi lakhe izizwe. Wena uma usuthi ulamkhulu lwana uyandiza ebusuku uyathakatha wenza ukuthi uzoyithola into efuna. Sihlukana nje nokusukela abantu badala, sihlukana nje nokusukela abantu badala. Thina njengoba sifika eminyangeni, siphuma futhi eminyangeni. Sizophuma nawe uma ukuthi wena unenkinga. Ngoba mina ngazi ukuthi insizwe mina inkinga endlini siphumele eminyango siyikhulume lena kubuye oyedwa umunye ahamba ogeza ekhanda. Kodwa lento eyenziwa ukuthi kusukela abantu abadala babafundisi babizwe ngamagama o-F&G kusukela inyanga ezindala kuthiwa ziyandiza ebusuku kwandiza kwakho yini. Ngisho ukuthi it's a great warning. I have to warn people ukuthi ayizolunga ke leyo ayizolunga asizoyimela thina. Babu Dokotela babesizibojabule siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke namhlanje kuBaba Manzini. Sibone ukuthi ngabe siyamthola yini. Okay, ake simbheke nami esingamtholi naye ziyakhala. Ngoba nenetwork labantu labahlala khona ogesi bahamba kuthi network wena uhambi siyaphela insini. Yebo njani? Sikhona baba njani? Sikhona Babu Dokotela baba wesizwe bawujabulile. Ngicela ungikhulumisa nekhehle lidala ekuthiwa ubaba uManzini oseDanel. Khuluma naye. Yebo mkhulu bengifuna ukuzwa ukuthi njengoba unyaka uphela uke wahamba waye emazweni angaphandle ko-Egypt. Ikhona into ethembisayo abantu ababuyele nayo noma uthini kubantu mkhulu? Akushintshi lutho baba, into esuke yenzeka kusuke sekuphele istaff. Suke kuphele siyolanda istaff. Uma ukuthi kufanele siye-Egypt siyolanda istaff. Uma kufanele siye noma kuliphiswe eGibhithe siyolanda istaff. Akusho ukuthi suke siyoqala into entsha. Ukuphela kwamandla, ukuphela kwezinto esuke uyisebenzisa abantu beyidinga sezingasekho uqhubeka usebenze ngento engasekho. Suke singalandanga into entsha. Konke ukukhona yilokhu vele esihlezi sisebenza ngakho. Right kakhulu sengibuyile abantu mabengidinga bazoyithola izinto abayidingayo. Mkhulu kunabantu abasebe serious kakhulu abafuna izinto eziqinile othi akasenayo ubaba akasenayo umana ikhona into eyimfihlo ongamnika yona menifika lapho kodwa into enikeza umuntu mase esazi ukuthi ayizoba nankinga ekhaya. Izinto njengalezo umuntu afike kuphela athola ukuthi sikhona uma ethola ukuthi sikhona bese yafika lona into esikhuluma emafonini uyafika umuntu afika abeke usithi lwakhe umama ngisenaye abantwana nginabo bese kuhlalwa phansi ukukhuluma ukuthi yini ayidingayo empilweni. Ukushintsha impilo yomuntu ashintshe i-address ashintshe imoto ukhona umuntu ongamenza ukuthi aphume kule nhlupheka kuyona njengamanje. Ashintshe nomuzi ashintshe nendawo ahlala kuyo khona abantu othola ukuthi uhlale lokushini nje akafuni kade ahlale lokushini akafuni khona umuntu ohlezi emakhaya kade ahlale emakhaya akafuni kuna leyo nto ke kube ukuthi umuntu izinto asuke yifisa ukuthi angifisi ukuhlale emakhaya ngifisa ukuhlala emalokushini kodwa kungenxa yesimo uyabona umuntu ohlala endaweni la angakhululekile khona khona uhamba ngeveni elidala ihips akafuni ufuna ukushintsha khona umuntu ohamba ngemoto endala ipholo lendala akafuni kodwa inkinga isimo esimbambayo so izona zinto lezo eshintsha umuntu athi ngangisuka lapha njengamanje sengika. Mkhulu ngemvumo yakho uma ukuthi kungenzeka inamba yakho uma uyikhiphela abantu sicela usiphi inamba yakho khehle sikwazi sibanike abantu abathi bafuna into ephilayo beza kuwena. 082 53 22 427. Yebo baba. Okay siyabonga kakhulu baba uthe kuphi nendawo? Sesitenga baba iDanel. iDanel iphakathi esitenga kuphi iDanel? Ingakhona ima usesesitenga sokufikile ekhaya. Okay siyabonga kakhulu mkhulu. Siyabonga. Ubonga Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile besikhuluma naye umkhulu uManzini useDanel esitenga siyathobeka.